Hi. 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 Ngihleke. Show Mjita. Show Mjita. Show Mjita. Show Mjita. Show Mjita. Hi. Hi. Hi, Nanu. Hi, Nanu. Hi. Musukudla izandla. No. Dala uhlale wazi mina ngiyasifela. Uthando lakho mina no. Hayi! Suka lapho! Izolimala! Ngume lapho inyawo. Susi lapho inyawo. Susi lapho inyawo. Thank you. Wow. Thank you. Malume. Malume. Bheke lapho izandla ikhanda. Bheke lapho izandla ikhanda. Ungayisusi yazo. Ungayisusi izandla. Akabuze ukuphuza ugoloko. Hayi bo, anginayo-ke ingane uphuza ugoloko. Bheke lapho izandla ikhanda Nano. Bheke Nano lana. Bheke lapho Nano. Bheka. Uyangidova. Khipha isandla emlomeni. Then bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Show mjita. Que. Nano. Show. How old is he? He's 1 year and how many months? No, 15 months. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. No. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hi. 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 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Where's this moment? 1, 2, 3, 4, 5. Let's. 5. 5. High five. 1, 2, 3, 4, 5. Someone guys, I hope you guys are good. Wish I to spend the day with me. Sengikhohliwe ukuthi sekoshaya 8 sekulate. Beningitholele hawuna no mfethu iyangixoba. Sekulate guys. But yeah, we woke up, sahamba sayoshoota and we came back. Now I wanna go. Lengane le igqoka all size abangafani enyaweni. So izolo ngimthengele icathulo. Cause the other time I bought him shoes. At Mr. Price and they were size 5. So azimneli. So izolo ke ngithi ngiyamthengela abanye ophaqa at Woolworths size 4. Abamneli. Shuthi kahle kumele ngize ngihambe. Yini? Uthini? Shuthi kahle kumele ngize ngihambe naye ke. Of which ke inkosi yami. Angazi into engizethini. Shuthi kumele ngihambe naye for ukuyothenga lezi cathulo. Lapho nginqenani kumele ngabe ngiyoqaqa lapha esaloni ngibone ukuthi ngiluka ini, but no. Nano. Ungizibelani? You don't work on Saturdays. I do. That depend. You alternate. Let me just say so. We work some Saturdays. Some Saturdays we don't work. I saw you at Windermere the other day. Umuhle. Oh, how manga bonk. Umuntu angibona ngiphuma emsebenzini ethi ngimuhle shuthi hayi. Hayi bo. Hayi. Ngizungiphendula. Woza nazo sibabhayi. Isibabhayi. Abakuboni ke sibabhayi. Bye. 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 Hamba. Hamba la. Bye. Bye.
Cela nithengeni imoto kumini khona ingane yami izofunda e-private school. Ngesinyayiza manje ngayithi bye ithi dada ngifuna ukuthi ithi bye funa ifinde cure. Bye. Aponi kesha ithi namazinyo phela lapha yana imumvi ethi mama yabone. Phela Sunday yazi ngiyafuna loyo mkhaba wakaBoy ngeke I want evidence. How but evidence is all over my page. Musu ngicela nano. Musu kungicela inyawo. How? But evidence is all over my page. Like if you go through my profile you're gonna see I was posting pictures of me when I was well, I didn't post pictures when I was still pregnant. I posted pictures after I had given birth. But it's still the same thing. I was still pregnant. You know? So there's pictures. There's even a video of me pregnant. Heck, what more do you want? Yeah. What more do you want? What more can I like I can you prove at this point. Ayiko. Hello to those who just joined. We're not doing anything. We're just having a lazy Saturday. It's very hot here in Durban. I'm thinking of going to the beach. How efike ke love. Unomsindo libo lokuqala. Nomsindo. Yiko? Nano? Nomsindo. Hi to everyone. Where do you live in Durban? Kidula mo Durban. Muhle. Thank you so much. Inkinga yami mfethu. Inkinga yami about going to the beach ukuthi yabo kuthi kushisa kanjani and ngikhamba nengane so it might be a recipe for disaster. Ngihlala kanye. I only believe because I want so Sizwe posting. Oh, Nkosi yami lo ngimsendele invitation, sorry it was a mistake. A video of you pregnant otherwise ngabe angikholwa. Hawu mfethu. Ngiyafisa ukubona bra. Hi Tanika. Uzongibona if uhlala eThekwini like the chances of you seeing me are very high. Yini kodwa leyo ibukayo sibonele ungitshela. Please. Ubani igama la Nana? Unano. Nano. Yangiziba. Nano. Yangiziba. Unano igama lakhe. Igama lami mina uNana elakhe uNano. Uyaganga yikho ngiziba. Ninakhe. Uyasifuna lesikhumba lesi. Nyama yakho. Inkinga yakho ukuthi awuhlafuni. Boss. What's the name of your son? It's Nano. Nano? There's Nano. There's Nano. His name is Nano. Suqedile ukudla inyama. Suqedile ukudla inyama. Yabo inyawo zakho zimbi kanjani? Hi. It's hi la. Hi. It doesn't have time. You see? What am I? I'm too old. Gone. The real name. How come you guys don't know my baby's real name? The fact that you don't know my baby's real name means that you don't follow him on Instagram. Fake friends. My baby even has an Instagram page, but khona umuntu ongibuza
ukuthi what's his real name. Ayibo, ingane vele imisancane phela kumele ibone abantu. Yacashiswa nje. Yacasha. Cela ningabatsheli. Cela ningabatsheli laba babuza igama ngoba kusho ukuthi they don't follow my baby on Instagram. Hey! Uphetheni? Ufuna ukugibela? Woza. Uyakwazi ukuyigibelela kusofa nje yini lokhu ukhala? I don't have IG. Downloadeni. Downloadeleni ukufollowisha ingane yami. Bye bye. Nama followers abaningi. Who's Ganeva? Yabo kade ngiqalile cabanga ezile yabo lengane ngiyibize ngawo wonke amagama ayo kule live. Ngiyibize ngawo wonke amagama ayo. Ongazanga. Nano means tencane. Yeah, because he's my baby and my name is Nana, so his name is Nano. Ontlalo khanya. Nano. Nano. Ngiyamuza ukuthi uyaphendula mengimbiza. Kusho ukuthi yalazi igama lakhe. Hayi. Uzokushaya baba. Ushaya udaddy. Ushaya udaddy. Lalela. Ubani lokuba uDlamini? Is my niece or nephew? Which one is which? Like the gender? Lalela. Ulahlani. Uyazi njani ithathe yonke le nto uyibeka lapha e-prayer room. Woza nani? Ithathe yonke uyibeka e-prayer room. Ube njengoba injalo lapha e-prayer room. Unengane edla ama-chips ababaye. Idla ngisho umoba. Idla ngisho umoba ke mina yami ingane. Indala kakhulu. Nicabanga ukuthi kanti imoto ngiyidayiselani? Ngoba phela akuna choice shothi ngiyathanda. Ngayidayisa akuna choice because kuzothini? Amadumbi into ezincane idla umoba lengane and iyayihlubela. So nani niyabona ukuthi hayibo sibona la. So nani niyabona ukuthi yabo ngimdala iminyaka ihambile. Senginengane edla ngisho umoba. Uyapi nje uyapi? Valiwe lapha. Umuntu ufunda zafe. Usisi weimoto nezinkulumo ezakhayo. Mina lo. His name is Yiko, love, not Ayiko. It's Yiko konke. But ukhona. Nano. Hayibo. Usayini. Ngizoshaya nini? Niece, it's a girl. Nephew, it's a boy. Oh, okay. Shoots, it's my nephew. Cela ningifakela ama-gift guys kaze ngiyibulale. Cela nibuke ninjani ekhanda. Cela ungiboleka ingane ozoyilanda. Hawu. Uyayizwa ukuthi yathetha ayifuni. Ozoyilanda mfethu anela wema ngabe ungisizile. Hawu. Hayibo. Sibonela ungangigili mina, sibonela ungangigili. Bengiqala ngigcina lapho uzali. Bengiqala futhi bengigcina so ungangigili bandla. Njalo behlezi bezobheka la because bayakwazi ukuthi ngesikhatsini. Bakuzwa. Anganda. Ngathi akahluphi.
Yeah. Yana, no. Usiyakulandela yabonayo. Uyilayile wagijima. Akahluphi. He doesn't hluph her. Usukelile wena nano. Gijima. Washa. Nazo. Kehlama. Nazo. Yes. Yes. Na no. Musukji. Ya, sana noza. How sorry. Sugum. Nazia. Ooh. Ave ifana nabaphathi. Hey, kushisa ukwazi ukufanisa love. Shisa ukwazi ngoba ifana nami lengane. How angiyazi into enje. Akaze ngayibona into enje. Hayi bona no. Agijima. Fana nosize. Akafa eish. Shisa ngikwazi kufanisa abantu. Akukho nokuthi kunjani. Isaluni evala ngo5 ngizongena khona ngasikhatsini. Ngizongena khona ngo-past 3 singifika ngizicela bengiqaqa. Angihlula ngithi ngiyamkhuluma. Unano akahluphi guys. Akakhali, akenzi lutho nje. Into ahlupha ngayo ukuthi uyagijimisana. Akadlali ufuna gijinwe, ufuna gijinwe. Uzowisa lawo makhandlela mase nga hey. Yona nto ayenzayo le. He makes noise and he plays. That's all. He doesn't cry. Ngicela ungiboleka yena. Masumbuyise saphelele. Kadlala chomozo mlanda. Oza nje uzomlanda. Akafuni ukuthethisa. Akakuthanda. Uthi momthethisa nawe uyakuthethisa. Momthethisa nawe uyakuthethisa. One, 2, 3, 4. Hawu sobala ngisho usuhleli wedwa. Unjani ukuthanda inyama unana? Akadli. He doesn't eat a lot, yes. And that is just... He doesn't eat. Usulana futhi. What? Gibela. Leli bheluni oliphethe? Leli bheluni oliphethe? Bukujuluwe kanjani? Amuthi? Ngamuthi? Mwa. Afuniki. Ay! Yo. Kazi ngathi uphethe yini? Khona lesi silwane lesi sithi siqubuqubu. Hawu Nkosi yami, uCheese ungisendela iRose. Siyabonga kakhulu Cheese. Ungisendela iRose guys. She's the first person to ever send me a gift on live. Nina kunini nginicela ngicela ningisendela ama gift but hayi. Ngibona ngathi manje. Shuthi ngiyanibhora.
Ngizohamba ngo-1 uyoshintsha icathulo. Ngizohamba ngo-1. Thank you, Kumisa. Because I miss you. Let me see. Who's this, Ganti? How? Ema ngagcina ngisahlosa. Kusayitshitshi. Yo. Ngagcina ngisahlosa. Sayitshitshi phaka. Kisayitshitshi phaka. Kusiyangifoni. Ngizoyithini indaba yami nale ikhanda. Mengingalungisanga kusasa it's over for me because ngizoya kanjani emsebenzini. Nginje. Guys lapha akapheli ngisho isikhathi singakanani yabo nje. Boy indaba yokuba ne-afro. So bese ngirelaxa. Yes guys niyanibona ukuthi izinkophe ziba zinhle kakhulu mase seyiguga. Ngibona lengalezi zami ukuthi okay mezizinhle vele ke Nkosi yami ebulayakelwa ngenza lezi inkophe angishaye engakhulumisi. Bas manje sezizinhle kakhulu ke manje. Hawu kanjani Embali ngithi yabonga Louis straight back. Mele ngiqaqele straight back ngeLouis Snoopy. Hayibo mina ngisho mengifake ngiyayikhethela mina because I have two glueless wigs, so I have an option to either install or not install. Sawubona mama Pani, sawubona Sithembisi. Ngizokufakela imali. Hey! Angidlaliswa ke mina ngemali bandla. Ungangidlalisa ngakho konke kodwa hayi imali. Ngoba ungasayifaki. Oh, into engizoyikwata. Umuhle kodwa ngiyabonga. Hayibo sibonela ngaze ngidle namhlanje. Hayibo ase ngidle. Indaba kucela nje emabishi yazi ngibona ngila endlini ukuthi kugcwele ebishi. Kugcwele indaba vele. Nakhe yabuka lapha. Yebo lapha iselaguni. Hawu shembe. That's lagoon and then buka lapha futhi seSun Coast lapha yabuka kugcwele kanjani. Yabo amatende mangakanani? Ha, mhlaba. Kugcwele. Ngiyaka ukuthi next bengizowoka. Ngi. Akukho. Bungeke. Umuza hamba umuza elagoon ya mungaya but eSun Coast. Ngisho khona elagoon ubona uhamba ngephi indlela? Ngalo esihamba ngayo. Awuphendule iCamera sibone. Ngeke boy, mengiphendula iCamera inkinga nizobona ukuthi ngihlala laphi. But okay, let me try. But angeke nize nibone because angeke kuze kuzumeke yabo. But nje thina sesidla okwesi4. Ha, Andiswa. Ngiyafisa ukuba wena mase ngimdala. Ngiyafisa. Let me try and show you guys the thing show. But inkinga ngeke nize nibone nini. Nakho yabo, bas nina nizobona kanjani ukuthi kugcwele. Yabo. Baqhubeka. Mawubukisisa la seSun Coast lapha ephumva kaSemabhithi. Ile pishe lapha ngaseSun Coast. Nakhona kugcwele. La ngihlala okhanya. Tis full. Abantu musudla isicathulo nana. Musudla isicathulo. Musukudla isicathulo. Ile ngane izongishaya one day. Yey. Yazi ukuthi sivalele wena lapho ukuthi ungabulala izinto wena ngoba usuzama ukuvula ngefull force. Uze uthi chena no.
Hayi, ngeke uzofuneka. Hayi. Off today. Yes, I'm not working today. My brother from another lover scheme, sir. Yogorozel akuve. Asini. Keep sand mlomeni. You see, hi. Dada. It's bye-bye. Bye. Show Jada. No. No. Asamsola ndicathula. Samsola ndicathula. Papa yi. Ungalimali yazi. Defend your underarms against irritation with new Nivea Men Derma Control Defend. Hayibo makoti. Awukahle wena. Kuyasetshenzwa namhlanje ukephi? Izonikhipha ngesango lengane and izosikhipha shame. Noyithethisa back. Aze wakhuse umfana ngiyambongela. Ama jeans akho ayavilapha. Hi awukwazi ukufanisa ke shuthweni. Nano uyangilimaza mfethu. Nano mfethu nami ngumuntu phela. Shuthe yakho ke le phone, shuthe yakho khuluma ke. Batshela behambe beyokufollow ku-Instagram. Batshela behambe beyokufollow ku-Instagram. Yey asidlala siyasebenza keep umsandla emlomeni. Tani, go follow me on Instagram. Thank you. Nango besho ukuthi uyabonga guys laba bathi muhle. I wish ngabo bhuta bomncane. Siyabonga nathando yakwazi ukubona. Cela niyo follow ingane yami Instagram bakwethu. Hey. Sengoze hey. Bathethise nano Jess hey. Yey. Musu ukuthatha ifone. Yabona ke wena uyayibaxa ke bazosuke bengakufollowish njalo. Hi sister, can you on TikTok? Yes. I'm actually more fun on TikTok. I'm joking. I'm actually more fun on Facebook. Oh, that's my favorite app. Iuban go Instagram uyikho mdlalose. Yikho.mdlalose. Yikho.
I already followed you, Tato. No, mfethu ngizokuxosha ke la. Ham. Bye-bye. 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 Usuthatha ifoni yami. Nalo mfethu. Ifoni lena ngiyithenganga ngemali yakho yeqolo yeza baba. Thenga ngemali yami. So wena ucabanga ukuthi uzovela lokhu uyithatha. Uzolokhu uyithatha uyiyebo. Ngiyithenga ngemali yakho yeqolo. Bye-bye. Uyehlala. A brother from another mother, skim sami. Guys, ngicela ningisendela ama-gift navele nangiziba ke. Kwavele kwathuleka. Quiet. So cima lo live vele ngo-10 1 ngiyahamba. Juliswe yini wena? Juluka. Uluyandi ingane ilalelayo. Cela ngepha ama-rose awu-15 nje ingane zakwethu. Inziphozana noze yangicasula nkosi yami kuyangicasula ngokuthi anginayo i-nail clipper. Fisa ngisho ukuyinquma ngemlomo. Ubuthe uzoqaqa nje. Ngizoqaqa mfethu. I'm gonna qaqa maybe. Ngizoqaqa namhlanje noma kusasa ekuseni. I don't know. Ngizobona ukuthi what time I come back. Luyanda kunini send ama gift othi ngifollow. Okay. Umuntu ozosenda the most gifts I'm gonna follow them. Hey, hamba la vele yasuka. Bye bye. Yo. Kontamnizayo. Hayi uyaphapha nje. Luyanda sengimfollowishile kade send ama rose la kazi yena mina. Akakunde no. He's just a baby. His hair is still gonna grow. Zihlangani. So I'm not gonna cut his hair. Already cut his hair. It's a semncane. It's a one. So now I'm not gonna cut it anymore. Nah, yo, pretty girl, no luya, Clock it, othi ngimfollowishe no pretty girl ngoba naye yawasenda ama rose. Lekhumbula icela lithi hamba kahle pretty girl, hamba kahle pretty girl namhlanje ubuye nayo inyama yethu. Would you let him grow a serious afro for hair campaigns? Yeah, definitely. That's what I'm considering, because I want to sign him up with a kids agency for modeling. We went for castings today. He was successful. However, I'm in the modeling industry myself, so I know that a baby has to be different, like something different about him that clients are gonna like. So definitely growing his hair is on my... Yeah. Sorry. So growing his hair is like, it would be... I don't know what I can call it. It would be an A-tick, So yeah, I'm gonna grow his hair. Because if you remember correctly, on his birthday, he had cornrows. So those are the kind of stuff they want. They want something different, something unusual. Seluleko, othi ngikufollowisha hayibo waze wasenda ama rose selu. Siyabonga njayami ngazi wena mina. Sengimfollowisha uSelu ngishilo uthi umuntu osenda ama gift amaningi ngiyamfollowisha. So that's why I know he has hair. He had lots of hair when he was still a baby. So obviously I had to cut it because he turned 1. Even besides that, it wasn't like a full afro. It was giving fade. He had a natural fade. So I had to cut it. His dad cut his hair.
Yeah, definitely. Because now, Paslomtana, uneinole awkward. His hair is very. That is relaxing. Some parts of it. But yeah, that's what I'm doing. Because currently we're using Native Child to grow his hair. And it's breaking shame. Umbambelan. Nano. Papai. Kalau ponela fakela Miss Rachel lapho TV-ini. Yes. Hlala la. Buka TV. Make it a month by month series, do trims and stuff. How many kids do you have? 2. Kinalingwana by 2. Unjani ngiyaphila. I'm not too sure about TikTok, ne? Because he has an Instagram page, but TikTok people are like very, very vile, you know. So at least on hamba musukhala hamba. So at least on Instagram I know like there's nobody who's gonna, you know, send weird comments and stuff. Yeah, but manje I'm gonna have to end up closing his comment section because people are very weird on TikTok. They don't mind bullying a child, so I wouldn't wanna open his account on TikTok. An account for him on TikTok is better like on Instagram. That's why I don't post him much. That's why I don't post him much on TikTok because hey. Yeah, it is. It's very easy to get TikTok followers. Sorry, Mama. Sorry. Thank you, Kwakanya. Sibonelo sokoshaya u1. Grandma, don't touch me. Hey, I'm done. I can't go to a salon ukuyoqaqa ngihamba nengane. Blowing a kiss. Blowing a kiss. You did it. High five. Can you give a high five? AK Roads. High five. What a wonderful mom. Thank you. Great job. Bye-bye. So shintshe icathulo. I bought him shoes yesterday and doesn't nail. Sambeni mfethu. Sipho ngoba shoes zomshiya ngobelele. But ngiyanqena. Oh, noma senze njani? Zohamba mina no siye eMasgrave and then siye lapha. Hey, sibonelo mfethu. Ngiyakhaza ngiyathanda. Eshaka Marine. Imaphela sizomvusa mase ngibuya eMasgrave. Unano evele lale. Sombeletha. Ngiyanqena phela. Uphathe itsilo istroll. Usu-right ke. Ezomapha. Yeah? Usu-right. Kanjani? Uyalala. Why? Angimazi. Mina singangikho right. Love your lashes, thank you. Ngathi uyanqena nje.
I'm very lazy. Bazokungenisa ngibaka i-live band. Yeah, ikwazi. Your nose. Thank you. Kushuthi ke phela asale sesihamba umkanyeke. Ifoni yomsebenzi ke wayibona? Ngilapha ngicela isikhulumi sakho. Angibona isikhathi silo. Oh, ngifake lapha phezulu. Isikhulumi sami. Akazi ikhali. Angazi ngayo. Ngithi thambile. Ya nana. Why didn't you enter for ah? Kinengani. That's why I didn't enter Miss SA. I have a baby. That's why I didn't enter. Yeah? You have a boyfriend, Pila Sande, and a son. Oh, I'm confused. Noma, your boyfriend is Pila Sande. Mengamshala nje kanje. Ngathi Hi boy, ngayiphosa. yeah boy. They allow people with kids to miss. Yeah, they do, but ish. Angazi bethu, I feel like yeah, bayabavumela phela, but ish. Show us your mom. Hi bo, my mom's not here. Yeah, no. Leyo ngane ngoba ingakazi ilale sibonele. Kodwa Isuthi nasengikhulile ngilala ntambama. ulala ngabo 4. Ebusuku nginabantu abadala. Kodwa kusashisi ke. Unomkhama. I'm not home alone. I don't stay with my mom. Show us your first. My first what? Cala ningipha ama-rose awu-5 before ngihambe. I am a rose, ama-donuts awu-5. See